Izenzo isahluko sama-28 soqala ufunde evesini lokuqala. Kwathi sesisindile khona sezwa ukuthi isiqhingi sithiwa iMelitha. Abantu bakhona basiphatha ngobubele obungavamile ngokuba babesaba umlilo. Basamukela sonke ngenxa yemvula eyayisina nangenxa yamakhaza. Kepha uPawulo ecakashile iqha lezinsaba elibeka emlilweni, kwaphuma inyoka ngenxa yokushisa yanamathela esandleni sakhe. Abantu bakhona sebebona isilwane silenga esandleni sakhe, bakhuluma bodwa bathi, ngempela lo muntu ungumbulali othi noma esindile elwandle ukulunga akuvumi ukuba aphile. Kodwa yena wasinikela isilwane emlilweni, akaze alimala. Kepha babheka ukuthi usezakuvuvuka nokuba awe phansi masinyane afe. Kepha sebebheka isikhathi eside bebona ukuthi akafikelwa ngozi, baphenduka bathi ungunkulunkulu. Kwakukhona kuleyo ndawo izwe lesikhulu sesiqhingi, igama laso linguPhubiliyu. Yena wasamukela, wasiphatha kahle izinsuku ezintathu. Kepha uyise kaPhubiliyu wayelele phansi ephethwe ngumkhuhlane nembo. UPawulu wangena kuye, wakhuleka, wabeka izandla phezu kwakhe, wamphilisa. Kwathi lokho esekwenzile, beza nabanye abasesiqhingini abanezifo, baphulukiswa, basitusa ngokutusa okuningi. Kwathi mhla simuka ngomkhumbi, basinika esikudingayo. Emva kwezinyanga ezintathu sasisimuka ngomkhumbi wase-Aleksandriya, owawudluliswa ubusika esiqhingini. Uphawu lwawo lungolwamawele. Sangena eSirakuse, sahlala izinsuku ezintathu. Sasuka lapho sagwegwesa safika eRegiyu. Sekudlula usuku lwabalunye, kwavuka iningizimu, safika ePutheyoli ngosuku lwesibili. Safumana khona abazalwane, sancengwa ukuba sihlale nabo izinsuku eziyisikhombisa. Kanjalo safika eRoma. Abazalwane sebezwile ngathi basuka khona, beza ukusihlangabeza, baze bafika e-Aphiyo, Foro naseThresi Thabene. UPawulu ebabona wabonga uNkulunkulu, wema isibindi. Sesifikile eRoma, uPawulu wavunyelwa ukuhlala yedwa enebutho elimlindayo. Kwathi emva kwezinsuku ezintathu wabizela ndawonye kanye abakhulu babaJuda sebebuthene, wathi kubo, madoda, bazalwane, noma mina ngingenzanga lutho oluphambene nesizwe namasiko awobaba, nokho ngasuswa eJerusalema ngiyisiboshwa, nganikelwa ezandleni zamaRoma. Wona asengihlolile afuna ukungikhulula, ngokuba kungekho cala kimi lokuba ngife. Kepha abaJuda bekuphikisa, ngacindezelwa ukuba ngidlulisele kuKhesari, kungesikho ukuthi ngisimangalela isizwe sakithi ngalutho. Ngakho ngaleso sizathu nginibizele lapha ukuba nginibone, ngikhulume nani, ngokuba ngenxa yethemba lika-Israyeli ngiboshiwe ngaleli ketanga. Bese bethi kuye, thina asamukelanga ncwadi ngawe evela eJudiya. Akufikanga muntu wabazalwane ukubika nokukhuluma utho olubi ngawe. Kepha sithi kufanele sizwe kuwe okucabangayo, ngokuba siyazi ngaleli hlelo ukuthi liyaphikiswa ezindaweni zonke. Khona sebemisele usuku, beza kuye endlini yakhe bebaningi. Wabachasisela efakaza ngombuso kaNkulunkulu, wabaqondisa ngoJesu, ethathela emthethweni kaMose nakubaprofethi kusukela ekuseni kwaze kwahlwa.
abanye baneliswa ngokwakhulunywayo, abanye abakholwanga. Kwathi ukuba bangezwani bodwa bamuka, uPawulu esekhuluma izwi labalinye lokuthi wakhuluma kahle uMoya oNgcwele ngo-Israyeli. Wakhuluma kahle uMoya oNgcwele ngo-Isaya umprofethi koyihlo ngokuthi, hamba uye kulesi sizwe uthi ngokuzwa niyakuzwa, ningaze naqonda, nangokubona niyakubona, ningaze nabonisisa. Ngokuba inhliziyo yalesi sizwe siyababuthuntu, bezwa kanzima ngezindlebe, amehlo abo bawacimezile. Funa mhlawumbe babone ngamehlo, bezwa ngezindlebe, baqonde ngenhliziyo, baphenduke ngibaphilise. Ngakho-ke makwenzeke kini ukuthi le nsindiso kaNkulunkulu ithunyelwe kwabezizwe, bona-ke bayakuzwa. Kwathi eseshilo lokho abaJuda baphuma benokuphikisana okukhulu phakathi kwabo. Kepha uPawulu wahlala iminyaka 2 egcwele endlini yakhe ayiqashileyo, wamukela bonke abeza kuye, washumayela umbuso kaNkulunkulu, wafundisa ngaso sonke isibindi izindaba zeNkosi uJesu Kristu enganqatshelwe muntu.